Nginibingelele bazalwane egameni lamandla lompheli wethu uJesu Kristu, amen. Siyaqhubeka siyafunda incwadi yesambulo. Ngicela siye kwincwadi yesambulo chapter 14. Sambulo 14 verse 6 no-7. Mesibheka lapha kuverse 6. Isihloko sakhona sithi izingelosi ezintathu zimemezela ukwahlulela. Ngase ngibona enye ingelosi indiza emkhathini wezulu. Inevangeli eliphakade ilishumayela kwabahlezi emhlabeni nakuzo zonke izizwe nemindeni nezilimi nabantu. Isho ngezwi elikhulu ithi, mesabeni uNkulunkulu, nimnike inkazimulo, ngokuba ihora lokwahlulela kwakhe selifikile. Nikhuleke kuye owenza izulu nomhlaba, nolwandle nemithombo yamanzi. Amen. Amen. Now, kwisifundo esidlule besifunda ngokumnikeza uNkulunkulu inkazimulo. Ziwu-3 izinto la ekuthiwa uNkulunkulu kumele simenzele zona noba simnikeze zona. Number 1, ukuthi masimesabeni uNkulunkulu, sakufunda lokho. Number 2, ukuthi kumele simnike inkazimulo. Then number 3, ukuthi asikhuleke kuye odale izulu nomhlaba nolwandle nemithombo yamanzi. Siyayibona leyo nto. Now namhlanje sifisa ukufunda ngokukhuleka kuNkulunkulu. Njengoba sasifundile ukuthi yini ukwesaba uNkulunkulu, yini ukumnika inkazimulo uNkulunkulu. Namhlanje sifisa ngokuqondisisa ngokuthi yini ukukhuleka kuNkulunkulu. Naw bazalwane, ngizonixwayisa ngithi kubalulekile kakhulu ukuthi sikuqonde ukuthi yini ukukhuleka kuNkulunkulu. What does it mean to worship God? Zimbili izizathu mhlambe esizoziveza namhlanje ngomusa nje kaNkulunkulu ukuthi why kubalulekile ukuthi siqondisise ngokukhuleka kuNkulunkulu. Ake sibuke mhlambe isizathu sokuqala why le ndaba yokukhuleka inobungozi phakathi. Asene incwadi yesambulo 13 angisho ku-14. Let's go to chapter 13 nje emuva. Bekuyobalula bangcwele uma ngaba vele la emhlabeni akekho umuntu futhi asikho isidalwa esinye esifisa ukuthi kukhuleke kuso. Bekuyoba kuhle, bekuyoba lula uma ngaba bengekho omunye umuntu ofuna kukhulekwe kuye. Kodwa manje masifunda iBhayibheli siyathola ukuthi sikhona esinye isidalwa sayiqala impi ezulwini sifuna ukuthi kukhuleke kuso. Nanamhlanje emhlabeni sikhona lesidalwa sifuna kukhuleke kuso. And ngifuna sibuke bazalwane into ethusayo esabisayo ngezinsuku esiphila kuzo, izinsuku zokugcina. Asikufundeni la kwisambulo chapter 13. Sizofunda uverse 3 noverse 4. Yebo. Uverse 3 ufundeka kanje. Elinye lamakhanda aso kungathi lalidebezwe okokufa, kepha ingozi yaso yokufa yelashwa. Umhlaba wonke walandela isilo, umangala. Bakhuleka kuDraco ngokuba wanika isilo amandla akhe. Bakhuleka nakuso isilo bethi, ngubani ofana nesilo? Ngubani ongalwa naso na? Amen. Amen. Angazi noba bazalwane siyizwa le nto. Lithi iBhayibheli la kwiinsuku zokugcina kuzofika isikhathi lapho umhlaba wonke uzolandela isilo, umangala. Verse 4 kuthiwa bazogcina nje ngokulandela ongathi bayalandela, kuthiwa kodwa bazokhuleka kuDraco. Now if siyakhumbula masifunda usambulo chapter 13 ukuthi uDraco okuwuSathane onikeze isilo ibandla laseRoma amandla aso. Siyizwa lento bazalwane. Now lithi iBhayibheli lana kuzofika isikhathi lapho umhlaba wonke uzokwenza njani? Kuthiwa uzolandela isilo, umangalo, ubese ukhuleke kuDraco onikeze isilo amandla aso. Ukhuleke nakuso isilo. Siyizwa bazalwane. So isithombe uNkulunkulu asivezela sona la ukuthi
abantu ngesikhathi sokugcina bazobe bengakhuleki kuNkulunkulu, but esikhundleni sokuthi bakhuleke kuNkulunkulu bazobe bekhuleka kuDrako. Bazobe bekhuleka kuDrako. Now le nto bazalwane iyasabisa. That is why ibalulekile indaba yokufunda ngokukhuleka nge-worship. Because if awunakanga lento ungazithola usithi wena mhlambe ukhonza uNkulunkulu kanti sewukhuleka kubani kuDrako. You know why ngithi labantu labo abanye babo bezitheni bakhonza uNkulunkulu? It's because bazalwane kukhala lana kukhulunywa ngomhlaba wonke. Now ngake ngayikhuluma lento wonke umuntu angayiseshela umhlaba wonke mawubukiwe kunento abathi ama-demographics. Makubukwe umhlaba wonke kufundwa nje kuseshwa ngomhlaba wonke. Inkolo ehamba phambili kunazo zonke iy'nkolo ngokwenani labantu yinkolo yobuKristu. Kuyazwakala bazalwane. Now malithi iBhayibhili-ke umhlaba wonke uzokhuleka kwisilo. Kusho ukuthi lapho khona nani namaKristu azobe ekhuleka kwisilo, azobe ekhuleka nakwiDrako. Ngoba phela iBhayibhili malisebenzisa la mazwi la ukuthi umhlaba wonke wakhuleka kwisilo. Le phrase ethi umhlaba wonke isho ukuthi abantu abaningi kwasala nje ingcosana. Mhlambe yathi ngiyicacisele nje senincwadi kaDaniel chapter 3 kunento engifisa siyibone. Daniel chapter 3 kukhulu nje kushesha. Kunento engifuna siyibuke nje very quickly now. uDaniel chapter 3 siyakhumbula ukuthi wayenzelani bazalwane. Ila kakhuleka kwisithombe segolide. Into engicela siyibuke mhlambe izosiphendula lento si understand is prophet. Daniel chapter 3 ngicela sifunde verse 7. Yebo. Verse 7 ufundeka kanje. Ngalokho lapho abantu bezwa ukukhala kwecilongo negenhle nehabhu nomqangala nogubhu nazo zonke izinhlobo zokubethwa bonke abantu nezizwe nezilimi bawa phansi bakhuleka esithombeni segolide asimisileyo uNebukadnezari inkosi. Amen. Amen. Nangolibuza bazalwane ngicela unmute. According to verse 7, not according to your knowledge. Angibuzi lana ukuthi ngolwazi onalo. Kodwa according to verse 7. According to verse 7, ngesikhathi kubekwe isithombe lapha segolide eBhabhiloni, bangakhi abantu abakhuleka kuso according to verse 7. Awuzalwane. Na yazi mama bangakhi yazi angifuni inamba. I'm not looking for a number. Ngifuna nje indlela ekubhalwe ngayo ku verse 7. Abantu bonke. Kutho abantu bonke senze bazalwane of every language, of every nation. Kutho lana abantu bonke. Now sengizobuza ke manje according to your knowledge, bangakhi abantu abakhuleka kulesithombe segolide? Ngokolwazi lakho ngiyazi ukuthi sifunde le network. Ayiphenduleni bazalwane according to your knowledge esinayo chapter 3. Bangakhi abantu? Abantu bonke except for the 4 Hebrew boys. Yebo, abantu bonke except for the 3 Hebrew boys. uDaniel wayengekho. Now, into esiyitholayo la engifuna siyibone is that eBhayibhelini ngesinye isikhathi if into izobe isenziwa abantu abaningi, the overwhelming majority basho kanjalo ngesingisi, iBhayibheli lithi bonke ngoba mawuqhathanisa laba abangakhulekanga kunalaba abakhulekile ingcosana encane. Seyizwa bazalwane, kufana ukuthi umuntu mhlambe asithi ithangi, sabona ithangi leli ekufaka kulona amanzi, mhlambe ithangi 5000 liter lethangi lekufaka kulona amanzi and namanzi angena endlini kanjalo nje ithangi leli lamanzi.
Now amanzi umuntu uzochitha amanzi mhlambe avulitha umpompi lapho chitheke amanzi kuchitheke 4,950 liters. Seyizo leyo nto 4,950 liters. Kusale nje u50 liters. Ukuthi kube u5,000 liphele lonke. Kusele u50 liters. Kodwa umuntu obukayo amanzi achithiwe namanzi asele uzothini? Uzothi achithwe wonke amanzi. Seyizo leyo nto. Isizathu sokuthi asho lokho ingoba lamanzi asele compared to la achithiwe mancane kakhulu. But mawubuka nje u50 liter uwodwa. Phela u50 liter o20 liter aba2 no10 liter amanzi abonakalayo. But mawaqhathanisa manje no5,000 bangathi engeyilutho. So ngisho ukuthi nalapha kuSambulo makuthiwa umhlaba wonke uzolandela isilo umangala. Umhlaba wonke uzokhuleka kuDraco okunguSathane. Kusho ukuthi imajority ingcosana ezosala. Now ngishilo ukuthi inkolo ngokwenani labantu ahamba phambili kunazo zonke izinkolo emhlabeni inkolo yobuKristu. That means kunabantu abathi bangamaKristu abazobe bekhuleka kuDraco. Uyayicabanga leyo nto bazalwane? Ake sifunde nesinye isizathu futhi why indaba yokukhuleka ibaluleke kangaka ukuthi siqondisise ngayo. Asiyele incwadi kaJohn chapter 4. John chapter 4 ngicela sifunde verse 23. Kodwa isikhathi siyeza sesikhona namanje lapho abakhulekayo abaqinisileyo beyakukhuleka kuBaba ngomoya nangeqiniso, ngokuba uBaba ufuna abakhuleka kuye abanjalo. Amen. Seyizo leyo bazalwane. Na uJesu kulento ayambulayo la. Mawufunda ushesha ngeke uyiqonde lento uJesu ayambulayo la. Uthi uJesu isikhathi siyeza futhi sesifikile lapho abakhuleka kuBaba ngeqiniso. Ithi ngesingesi the true worshippers. Ithi lapho abakhuleka kuBaba abaqinisileyo bayokukhuleka kuBaba ngani? Ngomoya nangeqiniso. Ngesingesi ithi the hour is coming and now is when the true worshippers of God shall worship him in spirit and in truth. Now uJesu bazalwane mayethi kukhona abantu abakhulekayo abaqinisileyo, true worshippers. Lokho kumele kusivezele thina ukuthi kukhona futhi nani ne-false worshippers. Kuyazwakala bazalwane? Makukhona ukukhuleka kweqiniso kusho ukuthi kukhona nokukhuleka kwani? Kwamanga. Khona nokukhuleka kwamanga. Now ngithe bazalwane lento ngeba asiyifundi uma ngaba ebengekho umuntu noba esinye isidalwa esifuna naso ukuthi sikhonzwe kukhulekwe kuso. And indlela athola ngayo ukuthi kukhulekwe kuye uSathane. Indlela athola ngayo ukuthi kukhulekwe kuye uSathane usebenzisa ukukhuleka kwamanga, i-false worship. Kuyazwakala bazalwane? So uJesu la yasicacisela ukuthi kune-true ne-false worship. Now uyasichazela ukuthi i-true worship sizoyibona ngani. Uthi labo abakhuleka kuBaba abaqinisileyo bazokhuleka ngani? Ngomoya nangeqiniso. Now ngifisa sibuke lezi zinto ezimbili. Masikhuluma nge-true worship sizoqala sibuke i-true worship, ukukhuleka kweqiniso, ukuthi kona kuhamba kanjani, sikubona kanjani lokhu sonke engicabangayo ukuthi siyakufisa. And then sibuke ukukhuleka kwamanga ukuthi kona kunjani. Ayisibukeni true worship, ukukhuleka kweqiniso. Kuthe abakhuleka ngeqiniso noma abakhuleka abaqinisileyo bakhuleka ngani? Ngomoya nangeqiniso. Now must sibuke these two things, umoya neqiniso. What does it mean malithi iBhayibheli bakhuleka ngomoya nangeqiniso? Number 1, siqala ngeqiniso. Yini ukukhuleka ngeqiniso? Yini iqiniso? Asincwadi kaJohn 17 verse 17.
Sikhumbule bazalwane ukuthi sibuka kwimibhalo. Masifuna ukuthola ukuthi yini lokhu, sifuna ukuthola impendulo yemibhalo, hayi impendulo esuka kumuntu. Impendulo yemibhalo. Ngoba kuneqili elinguSathane elikhohlisayo kakhulu bazalwane, elakhohlisa izingilosi ezulwini. Ukuhlakanipha kwalo kuyamangalisa kujulile. Leli qili linguSathane. Kwakhohlisa ini? Izingilosi ezulwini. Mina nawe asilutho, we are no match for Sathane. Into esisindisayo ukuthi singakhohliseki yizwi likaNkulunkulu, okuyilona elingumgomo weqiniso lonke, the standard of all truth, okuyilona futhi elikwaziyo ukwambula ukuthi yini amanga, and the detector of all error, izwi likaNkulunkulu. Masiphezuka ezwini bazalwane, sihambe ebungozini, ngoba isihlakaniphi esikhulu esinguSathane siletha indlela okungathi iqiniso uma usayiqala ubone sewuphakathi kuyindlela ukuthi ngisendleleni yamanga. You know, ngenteni iqiniso bazalwane, ngike ngikhulume nje. Lo msebenzi wokushumayela uNkulunkulu ungenzele umusa ukuthi kube nesikhashana impela sengiwenza. And kunesikhathi esiningi lapho ngifunda nabantu izwi likaNkulunkulu. Umuntu abuke ukuthi lento ayenzayo ayikho ngokwelizwi likaNkulunkulu. Le ndlela adone iqiniso, kodwa seyingene kakhulu kule ndlela, akusekho lula ukuphuma. Seyingene kakhulu kule ndlela naye akasafisi ukuphuma, ngoba kuzodingeka ukuthi ashintshe impilo yonke umuntu. Shintsha abangani, shintsha yonke into. So bazalwane, ukulalela iqiniso likaNkulunkulu akuyona into elula. Akuyona into elula, kodwa into emnandi masewuyenza. But mawusaqala akuyona into elula ngoba usuke sewujwayele kakhulu ini na le ndlela yamanga. Baningi abantu abalinqabile iqiniso, belibuka, belibona ngesizathu esisodwa, ngesizathu sokuthi sebengene kakhulu ngokujula emangeni. Ngesikhathi bengena emangeni bebengazi ukuthi ngamanga. USathane unjalo. Ingakho uma ufunda incwadi yeZaga chapter 14 up verse 25 yini, uthi khona indlela ebuye engathi ilungile emehlweni womuntu, kodwa isiphetho sayo leyo ndlela izindlela zokufa. So kunjalo bazalwane, indlela zokufa uSathane mayizilethela kubantu abazi ukuthi bafisa ukuphila, uzilethe kungathi izindlela ezilungile. So that's why yonke into kumele siyithathe ezwini. Now ngithe yini iqiniso? John 17 verse 17, ngicela sifunde. Yeah. Uverse 17 ufundeka kanje. Bangcwelise ngeqiniso. Izwi lakho liyiqiniso. Amen. So ngokwaleli verse ke bazalwane, iqiniso yini? Izwi likaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu. Ngiyafisa leyo bazalwane ukuthi isibuse leyo nto lesisho nje igcwala inhliziyo ukuthi iqiniso yizwi likaNkulunkulu. Into mayiphambene nezwi likaNkulunkulu ngamanga, ngoba into ephambene neqiniso ngamanga. Leyo bazalwane. So anything ephambene nezwi likaNkulunkulu ingamanga, ngoba iqiniso yizwi likaNkulunkulu. I hope lokho siyakuthola. Amanga bazalwane yizwi likaSathane. Usho kanjani uJesu? So noSathane naye unelakhe iBhayibheli. And lo Bhayibheli kaSathane silibiza ngamanga. Lona likhulu ngisho ukudlula leli iBhayibheli kaSathane kuthiwa amanga, ngoba amanga maningi emhlabeni. Nawo uthi uJesu uSathane nguye umqambi wamanga. Mayikhuluma amanga ukhuluma into yakhe. Thina siwe sikhuluma into kaSathane masikhuluma amanga. But yena usuke ukhuluma ngento yakhe. Before yena uSathane bengekho amanga. So iqiniso yizwi likabani? likaNkulunkulu. Makuthiwa ke manje kuJohn 4 verse 23 kuthiwa abakhuleka beqinisile
bakhuleka ngomoya nangeqiniso. Kusho ukuthi yilabantu laba abakhuleka uNkulunkulu ngokwelizwi likaNkulunkulu. Siyezwa bazalwane, ngoba iqiniso yizwi likaNkulunkulu. Uthi uJesu abakhulekayo beqinisile. Bakhuleka ngokomoya nangeqiniso. Now so iqiniso yizwi likaNkulunkulu. So the true worshippers bakhuleka kuNkulunkulu ngani? Ngokwelizwi likaNkulunkulu. Sikhuleka uNkulunkulu ngendlela uNkulunkulu athe asikhuleke ngayo kuye. Kuyazwakala bazalwane. Now kunezinto mhlambe esingafisa ukuzenza thina. Asithi mhlambe phambi ukuthi ngiphenduke ngize kuJesu. Bengiyisangoma. Sengenze isibonelo, bengesona isangoma. Ngenze isibonelo. Asithi bengiyisangoma. Lapha ebungomeni kunento bengiyithanda. Izigubhu, ngenze isibonelo. Ukushaya kwezigubhu. Mase kukhonzwa amadlozi abaphansi. Seyizwa leyo nto. Mangifika kwaNkulunkulu akho sigubhu. Seyizwa leyo nto. Ngibese ngithi ngiyathanda isigubhu, ngithanda nendlela isigubhu esenza ukuthi sinyakaze ngayo. Ngibese ngithi angifake ini? Isigubhu. Bese bonke mhlawumbe abanye balandela mina. Nabo bakhuleka uNkulunkulu kwenziwa lento eyigubhu. Kodwa leyo ndlela yokumkhonza uNkulunkulu ayiveli kuNkulunkulu. Ngifake into engiyithandayo mina. Angibuzanga ezwini ukuthi uNkulunkulu ufisa ukuthi kukhuleke kuye kanjani. Angazi nase seyibuka lento bazalwane. So kuyo yonke into esiyenzayo, umuntu okhuleka ngoqiniso umuntu ozolandela lokho okulotshwe uNkulunkulu ezwini lakhe. Ngizonixoxela indaba eniyaziyo. Yabantu ababili babekhuleka. Bayokhuleka. uKhayini noAbel. uKhayini wenza into afisayo yena ukuyenza ngenhliziyo yakhe. Kodwa uyenzela bani? uNkulunkulu. Ngiyafisa sithole lento. Kodwa uyenzela bani? uNkulunkulu. Ngokusho kwakhe. Now kube sekuba khona Abel wenza into uNkulunkulu athe mayenziwe. Labantu bathi babeyokhuleka balethe umnikelo uNkulunkulu. Kwamukeleke ukukhuleka kabani? kaAbel. OkaKhayini ukukhuleka kungamukeleki. Acasuke uKhayini. Athi uNkulunkulu yini enza icasuke? Mawenza kahle awuyikamukelwa yini? Kodwa mawangenzi kahle bheka isono sisemnyama sifisa ukukubusa. Seyizwa bazalwane. So uNkulunkulu uthi kuKhayini isizathu sokuthi ungamukeleki ngoba wenzanga kahle. Na uNkulunkulu wayengeke amtshele ngokwenza kahle nokungenzi kahle if wayengabayalanga ukuthi yini okumele bayilethe. Now le ndaba le bazalwane kaKhayini noAbel ibalulekile ukuthi uma ungumKristu uqaphele. Incwadi kaGenesis iphethe umsuka wenkolo yobuKristu. Ma ungalandeli incwadi kaGenesis uyadura, uyalahleka. Incwadi kaGenesis iyasitshela uNkulunkulu uyodala. Seyizwa bazalwane. Incwadi kaGenesis iyasitshela uNkulunkulu waqhamuka nento ekuthiwa ngumshado. uNkulunkulu nguye oqhamuka nento ekuthiwa yisabatha. iGenesis yonke leyo awukafiki yonke indawo. iBhayibheli liyasitshela uNkulunkulu uye owabekela uAdam noEva umyalo. Futhi iBhayibheli liyasitshela uGenesis ukuthi isono sangena kanjani. Futhi iBhayibheli liyasitshela uGenesis ukuthi ukuhlengwa kuzoza kanjani. Seyizwa bazalwane, ukuhlengwa komuntu esonweni. Bese kuGenesis iBhayibheli liyasixwayisa kwichapter elandelayo, chapter 4, ukuthi ke niqaphele manikhuleka kuNkulunkulu njengoba sekungene isono nje. Niqaphele ukuthi nenze lento uNkulunkulu ayishilo. Ningamenzeli okufiswa yini esikhundleni salokhu akukhulumile ukuthi yena yakufisa. Kuyazwakala bazalwane.
So abantu abakhuleka ngokweqiniso abantu abalandela izwi likaNkulunkulu libachazela ukuthi abakhuleke kanjani, uNkulunkulu ukhonzwa kanjani. Now sisazongena sijule kulokho, but angiye ku-number 2. Number 2 uthe bakhuleka ngomoya, spirit. Now kunento engifisa ukuthi siyibone la. Makukhuluma ngokukhuleka ngokomoya. EBhayibhelini ngezinye izikhathi iBhayibheli liyasebenzisa leli gama elithi umoya kodwa libe lichaze inhliziyo. Ake sibuke lamavesi akhuluma kanjalo. Kahle kahle la ikhuluma ngabantu abamkhonzayo uNkulunkulu ngenhliziyo nangeqiniso. Mawuthanda kodwa ungayibuka nangale ndlela ukuthi bakhuleka ngokukholwa ngomoya kaNkulunkulu, nalokho ngeke siphikisane vele ku-right, ngoba uNkulunkulu ngeke umlalele ngenhliziyo ungaholwa ngumoya wakhe. So nalokho ku-right, but ngiyafuna siyibone le ndlela yenhliziyo. Ake sibuke amavesi eBhayibhelini athi bayekhuluma ngenhliziyo kodwa asebenze igama elithi umoya noma umphefumulo. Siyayisebenzisa nathi yonke leyo nto. Mayithi ungivule umoya, omunye ethi ungivule inhliziyo. Siyayibona leyo nto. Athi umphefumulo wami uhlukumezekile, athi inhliziyo yami iphatheke kabi. Yonke leyo nto siyikhuluma nje ngenhliziyo, khuluma ngenhliziyo. But let's look at some verses. Izaga, Proverbs 17. Izaga 17 iverse 22. Inhliziyo, uverse 22 ufundeka kanje. Inhliziyo enamileyo iyikhambi elihle, kepha umoya owaphukileyo uyomisa amathambo. Amen. Siyabona bazalwane. So lana kukhulunywa kuleli verse kukhulunywa ngenhliziyo, ngesimo senhliziyo. Kodwa ngiyathanda indlela okubekwa ngayo kule ngxenye yesibili. Ithi esikhundleni sokuthi ithi inhliziyo yaphukileyo, iqhayathi inhliziyo enamileyo ejabulayo iyaphilisa ikhamba. And then esikhundleni sokuthi kodwa inhliziyo eyaphukileyo ithi umoya owaphukileyo. Sazwakala bazalwane. Kodwa umuntu ofundayo angeke aze athi mayifunda la acabange enye into ngaphandle nje vele komoya noba inhliziyo yakhe eyaphukileyo. Ukuthi kahle kahle inhliziyo yami mayiphukile ngiphatheke kabi, lokhu komisa amathambo, kuyagulisa. Vele futhi kunjalo njengoba sibona nje. Sifunde sa last week bazalwane sasibaluleke kakhulu. La sikhuluma ngokukhazimulisa uNkulunkulu nangemizimba yethu. Nalolu verse liyangena by the way. Njengoba uNkulunkulu esifisela bazalwane ukuthi imizimba yethu ayithengile ngegazi, ngenani elikhulu. Eyifisela ukuthi uNkulunkulu lemizimba yethu ibe sesimeni esi-right, iphile, ingaguli, ingaphuki. Nayo elinye ivesi kumele siliqaphele. Into ephilisa umzimba womuntu kuthiwa lana yinhliziyo enjani na? Enamileyo. Ingakho esinye isithelo sikamoya kaNkulunkulu, umoya ongcwele, yini? Ukujabula. But the fruit of the spirit is love, joy, peace. Bazalwane, intokozo nje, ukujabula isithelo sikamoya. Alright, so siyabona la ukuthi inhliziyo umoya eyodwa. Asina mhlambe nakuncwadi Amahubo 51 verse 10. Yebo. Uverse 10 ufundeka kanje. uNkulunkulu dala kimi inhliziyo ehlanzekileyo, uvuse umoya oqinileyo phakathi kwami. Amen. Nalento siyibona bazalwane, dala inhliziyo ehlanzekileyo, uvuse umoya oqinileyo phakathi kwami. Moya, inhliziyo isetshenziswa nje ngendlela eyodwa. Verse 17. Verse 17. U17 ufundeka kanje. Iminikelo kaNkulunkulu ingumoya owaphukileyo. Inhliziyo eyaphukileyo nedabukileyo uNkulunkulu awuyikuyidelela. Amen. Siyabona bazalwane, angazi-ke mhlambe ukuthi kuyasicacela. Inhliziyo nomoya kuloke kusetshenziswa ngendlela eyodwa. NgesiNgisi kuthiwa the words are used interchangeably.
spirit heart kanjalo kanjalo. I hope lokho siyakubona. So the reason why ngiveza lama verse ngoba ngifuna sibone bazalwane ukuthi ukukhuleka kuNkulunkulu okweqiniso, true worship, ukukhuleka okusuka enhliziyweni yomuntu. Njengoba uJesu abakhulekayo beqinisile, bakhuleka ngomoya nangeqiniso. Balandela izwi likaNkulunkulu yebo. Baphila ngezwi likaNkulunkulu yebo. Kodwa abaphili ngezwi ngenxa yokuphoqwa, kodwa kusuka enhliziyweni yabo. Abantu abaqhutshwa uthando lukaNkulunkulu, bayamthanda uNkulunkulu. Kusuka enhliziyweni uNkulunkulu uthi cha uNkulunkulu ngiyafisa ukumlalela ngoba ngiyamthanda. Yikho uJesu ayiloke ekufundisa njalo ukuthi ukukhuleka kwethu akusuke kephi? Enhliziyweni. Ingakho ethi uma ningithanda John 14:15 gcinani imiyalo yami. Seze leyo nto abese akuphinde lokhu kuJohn 14:23 athi uma umuntu engithanda uyakuwagcina amazwi ami. So uthi uJesu into eyenza ukuthi umuntu agcine amazwi kaNkulunkulu, ukugcina amazwi kaNkulunkulu yini ke? Ukukhuleka ngokweqiniso ngisho. Into eyenza lokho uthando. So uNkulunkulu ufisa ukuthi abantu bakhe ongabantu bakhe wangempela bamkhonze ukusuka enhliziyweni. Service from the heart. Ake sibukeni bazalwane kwincwadi kwabase-Efesi ukuthi inceku kaNkulunkulu ngumuntu onjani. Inceku kaNkulunkulu ngumuntu onjani. Efesi chapter 6:6. Nayo lento esiyoyifunda iveza nje leliphuzu lokukhuleka kuNkulunkulu kusuka enhliziyweni. Kwabase-Efesu 6 verse 6. uverse 6 ufundeka kanje: ningathengi amehlo njengabathokozisa abantu, kodwa njengezinceku zikaKristu nenze intando kaNkulunkulu ngenhliziyo. Amen. Sayeza bazalwane, kuthiwa lana masenza asingathengi amehlo, kodwa njengezinceku zikaKristu. Inceku kaKristu umuntu onjani ke? Owenza intando kaNkulunkulu ngenhliziyo yakhe umuntu. Owenza intando kaNkulunkulu ngenhliziyo yakhe. Ingakho uNkulunkulu wayithokoza ngoDavide ngoba wathi nanga umuntu olangazela inhliziyo kaNkulunkulu, ofuna uNkulunkulu ngenhliziyo yakhe yonke. And liyasho iBhayibheli bazalwane, like lento iseBhayibhelini lonke, ukuthi uNkulunkulu masimfuna ngenhliziyo yethu yonke siza kumfumana. So kubalulekile bazalwane ukuthi uNkulunkulu yonke into esiyenzayo isizathu, umuntu mayekubuza isizathu ukuthi lento yenzelani, ukwazi ukuphendula ukuthi cha lokhu ngikwenza ngoba ngiyamthanda uJesu. Ngenza lokhu ngoba ngiyamthanda uJesu. Mase wenza into ungakwazi ukuphendula, kuyinto ephathelene noNkulunkulu, ungakwazi ukuphendula ukuthi ukwenzelani lokhu, uthi hayi lokhu ngikwenza ngoba yikona okulula, kodwa kahle kahle uNkulunkulu akafuni lokhu. Boqala ukuhlolisisa inhliziyo yakho. Uthi uNkulunkulu wenza into engayifuni kodwa ngoba ilula kuwe sewenza yona. Akugona lokukhuleka kweqiniso. Akugona ukukhuleka lokho kweqiniso. Umuntu okhuleka ngokweqiniso wenza intando kaNkulunkulu yebo, kodwa isuka enhliziyweni. Sayibona leyo nto? Yingakho uNkulunkulu mayikhuluma ngesivumelwano esisha ngecovenant entsha, ukhuluma uNkulunkulu ngokuloba imiyalo yakhe kephi? Ezinhliziyweni zethu. Kuyazakala bazalwane? Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi uNkulunkulu kulesivumelwano esisha uNkulunkulu uzokwenza ukuthi ngomoya wakhe oyingcwele simlalele ngokusuka enhliziyweni. Simlalele ngokusuka enhliziyweni. uNkulunkulu ngizobhala imiyalo yami ezinhliziyweni zami. Now uqaphele ukuthi ngicela niqaphele bazalwane. Le ndaba yokukhonza uNkulunkulu ngokusuka enhliziyweni. Lana kwisivumelwano esisha akusiyo imiyalo yethu, noba imiyalo yobaba bethu, noba imiyalo yabafundisi bethu,
Imiyalo kaNkulunkulu esiyenza ngokusuka kodwa kephi enhliziyweni. Kuyazwakala. Ngoba esikhathini esiningi makukhulunywe ngenhliziyo, abantu abaningi bacabanga imizwa yabo. Umuntu enze lento emzwisa kahle, emzwisa kamnandi yena. Noma enze nje ukuthanda kwakhe. Kodwa lana manje mayikhuluma iBhayibheli ngomuntu okhule ngokweqiniso, ngumuntu owenza intando kaNkulunkulu kusuka enhliziyweni athi uNkulunkulu ngiyamthanda manje. Ufuna ukwenza lento emjabulisayo. Hayi lento efunwa yinhliziyo yami. Hayi lento eyinkanuko zenyama yami. Ngithanda ukwenza lokho okufiswa nguNkulunkulu. Ayikho lokho bazalwane kuyazwakala ukuthi ukukhuleka uNkulunkulu ngenhliziyo yakona ukuholwa yimizwa. Kodwa ukuholwa intando kaNkulunkulu seyisenhliziyweni. Seyisenhliziyweni. Ingena kanjani intando kaNkulunkulu enhliziyweni? Ingena ngale ndlela okwaqala ngaso isivumelwano esisha, icovenant entsha, ngokufa kaJesu. Umuntu wayibona ukufa kaJesu bazalwane. Ekubonisise wangempela. Wakukholwa wabona ukuthi inkosi le. Mayibuka eCalvary wabona ukuthi inkosi le efe ukufa kwezigebengu. Efe ukufa kwamasela. Ifa ngenxa yami. Umuntu inhliziyo yathinteka. Athi le nkosi njengoba ife esikhundleni sami, ngiyafisa ukuyiphilela. Inkosi ibifisa ukuthi kenziwe kanje. Inkosi ibifisa kenziwe kanje. Bazalwane kubalulekile service from the heart. Now kuyenzeka umuntu enze izinto kodwa uthola ziseke enhliziyweni seyikwenza nje ngoba uyabona uthenga amehlo njengoba lisho iBhayibheli. Noma akafisi ukuthi abanye abazalwane bambuke ngendlela ethize. Noma uwenza ngoba efisa ukuthi abazalwane bambuke ngendlela ethize. Ezenza izinto ezenzela ukubukwa engasaqhutshwa uthando lwaNkulunkulu. Isenzo esinjalo bazalwane asiyilutho kuNkulunkulu. Fana nokuthi awenzanga lutho. Fana nokuthi awenzanga lutho. Lo uNkulunkulu ufuna into esuka kephi? Enhliziyweni. Esuka enhliziyweni phakathi. Kube yisithelo sento ephakathi enhliziyweni. Sothando oluphakathi enhliziyweni. Izenzo zakho zibe izithelo zalolu thando. Kodwa ngesinye isikhathi siyazama singabantu ukuthi kuthi lungekho uthando, okuyilona okuyimpande. Sizame ukunamathisela isithelo, kodwa uthando alukho ngisho. Kodwa ngizama ukunamathisela isithelo. Sisodwa isihlahla engisaziyo esinjalo. Lapho izithelo ziyanamathiselwa khona. Isihlahla soKhisimusi, Christmas tree. Lapho kuthatha izithelo ziyacobezela. Mawusibuka kuba ngathi sihle ngisho ukudlula lesihlahla lesi ekuyisona ngempela esithela isithelo ngokusuka empandeni. Impande yaso iyona yenza ukuthi isithele. Na uNkulunkulu bazalwana akafisi sibe ngabantu abanamathiselana. Yayizwa leyo bazalwane. Ngithi hayi uthi nginamathisela ukuthi la. Uthi nginamathisela ukuthi. Uthi nginamathisela ukuthi. Ukuze abantu uma bengibuka babone umzalwane ave eyinikele kuNkulunkulu ngenzela ukubukwa. Sayizwa leyo nto. Angisho vele nesihlahla seKhisimusi sifakelwane emakhaya. Sisuke sifakelwe ukubukwa. Akekho umuntu osidlayo lesa sithelo. Angisho. Asidliwe isithelo esikhula kwisihlahla seKhisimusi. Nathi uyazi ukuthi mawunesithelo esifakelwe esingasuka enhliziyweni. Lungekho uthando okuyilona lezi ukuthi kutheleke lesithelo. Leso sithelo leso asidleki. Umuntu mayekubuka ekudeni ethi hey ubani ave enje ave elungile. Kodwa mase isondela njengesihlahla seKhisimusi abuka ukuthi awu yisithelo esifakiwe nje lesi asidleki. So kaningi nathi singabaKristu ngokusho kwethu kodwa umuntu mayisondela kithi kutholakala ukuthi izithelo ezisekuphileni kwethu iy'thelo nje ngizothi iy'thelo mbumbulu engesona isithelo seqiniso. Why kuba ney'thelo ey'njalo kithi? It's because bazalwane thando enhliziyweni impande iroot ayikho. So uthando impande and then imisebenzi isithelo. Isebenzi esenzayo isithelo. Isebenzi esenzayo isithelo. I hope kuclear lokho bazalwane. You know
khona engisuke uyifunda angiyifakanga la i-quotation kodwa ngiyicabange nje sisathandaza sesizoqala ngathi ake ngisifake lesicaphuno sisise. Mhlambe before ngifunde lesicaphuno ngicela ukubuza abazalwane ngokushesha. Ngesikhathi uSathane ona ezulwini kwenzeka impi ezulwini waze wakhishwa ezala emhlabeni kwabese waqhubeka yonke le minyaka. Yini eyenza ukuthi uNkulunkulu avele angambhubhisi nje masinyane ngaleso sikhathi? Yini eyenza ukuthi uNkulunkulu avumele ukuthi uSathane aqhubeke ephila kodwa siyeza isikhathi lapho asazobhujiswa khona? Yini eyenza ukuthi uNkulunkulu avumele ukuthi uSathane aqhubeke ephila amnikeze isikhathi? Sicela zona sizame ukuphendula. Lento engiyibuzayo ayiyona ingxenye yalesifundo kodwa nje kunento engifuna ukuyiveza ngendaba yothando bazalwane ukuthi uNkulunkulu athi ngingaqhubeki kodwa nje kunento engicela siyibone ngothando. Yini eyenza ukuthi uNkulunkulu bazalwane amnikeze isikhathi uSathane? Ngicela siphendule. Let us unmute bazalwane. Ngicela ukuzama. Yebo brother Njabuni. Akusiko ukuthi mhlambe uSathane mangabe ebhubhisiwe njengoba ukubhubhiswa kwakungakaze kube khona ngiyabona mhlambe babezomkhonza uNkulunkulu nje abasezulwini besabe ethi kanti uNkulunkulu uyabhubhisana yabo bese kumkhonza kwabo bese kunokusaba yabo. Yazwakala. Okay, yebo, amen. Khona omunye ufuna ukuzama? Mina ngathi kusho ukuthi iso nje isimilo sikaNkulunkulu ngoba singawubuza futhi certain mbuzo ohlangene nalo ukuthi yini eyamenza amdale ebe azi ukuthi uzokwenza zonke lezi zinto ngoba wayazi ukuthi uzokwenza zonke. Futhi leyo nto leyamenza uNkulunkulu ukuthi angamqedi ilento eyayivela imqhubile ekuqaleni ukuthi ngoba yena wayesecabangile ukuthi uzomdala akusekho khona leli verse ethi ayikho into ezohlukanisa nothando kaNkulunkulu. Kusho ukuthi kwangakho ngisho ulwazi lolu lokuthi uSathane uzokwenza lezi zinto azenzile lwalungeke limhlukanisa uNkulunkulu nokuthi angakwenzi okuhle kokudala lokwayesevele esethe uzokwenza kokudala singakafiki-ke la ekuthenini kokona. So kusho ukuthi isimilo sikaNkulunkulu nje ayiso ukuthi into enhle uma esethe uzoyenza. uSathane wayemhle kuyashiwo yonke into nokuhlakanipha nani uma esethe yena uzokwenza lokho akusekho kubi nokubi kanjani ngeke kuze kumvimbe ukuthi angabe esakwenza lokade ethe uzokwenza. Kusho ukuthi lokho okwamqhuba ukuthi enze even singayeza ngisho kuthina sithi kwathina azi ukuthi sizokona kodwa wasidala waphinda ekhona lapho engakasidali wenza isu lokuthi uzosibuyisela kanjani kuyena kulobu buhle akade siyiko. Yi-same character kaNkulunkulu yobuhle esinganaka ukuqonda ngoba thina okwethu ku-conditional okwakhe akukho conditional. So uthando nje engibona kuwuthando olujulile likaNkulunkulu. Amen. Akekho omunye ufuna ukuzama futhi mhlawumbe omunye oshayo athi khona umcabango enginawo. Ngifuna nje ukuvulela ithuba before ngifunde la. Yebo, nami ngicela ukuzama. Ngiyacabanga ukuthi njengoba uLucifer bekasanama-sympathizers ezulwini, so bokumele ukuthi uNkulunkulu ayiyeke lento le i-play out so that i-character yakhe can be vindicated, not only also to the other worlds that were watching bemangalelwe like they were surprised and shocked at the accusations uLucifer bekazenze kuJesu. So ngiyacabanga ukuthi uJesu bekafuna ukunikeza leso sikhathi for this whole controversy to just play out kuze kubonakala ukuthi kahle inhloso yaka Lucifer owaba uSathane was
to topple Christ. And yeah, he coveted his authority. Amen. Amen. You know what, Lana? Ngithanda zonke iy'mpendulo zenu, to be honest. Ngoba sayifunda le nto sifunda kwisambulo chapter 12. Ngamanga awaqamba uSathane ezulwini kuze kube nempi ezulwini. Ewaqamba mayelana nesimilo sikaNkulunkulu. That's why izingilosi ezazidalwe nguye uJesu zibonakala kwincwadi yesambulo chapter 12 verse 7 sezilwa naye uJesu. Yayibona leyo nto. Sigcine sezixoshwa ke noSathane. Iyodwa ke into engenza ukuthi abantwana bakho obazele, obakhulisile, obathandile bagcine sebephethe imikhonto sebelwa nawe. Futhi lapho bathi maphe nesitha sakho. Iyodwa into ukuthi isitha sakho kunento esiyikhulumile kulabantwana ngawe. Yayizwa leyo nto. Ngoba if lesitha sakho siyakhuluma nje ngewena, sikhuluma ngenye into, leyo nto ngeke ize ithinte ichukumise indlela abakubuka ngayo. But ukuze balwe nayo kushuthi sekushintshe indlela abakubuka ngayo. But ngifuna ukuhlala kakhulu kuleyo nto. There's a lot of things esingakubuka lapho. But the point engithoyo ukuthi uLucifer ezulwini waqamba amanga ngoNkulunkulu. Wabese waveza futhi ukuthi yena unendlela engcono kunayo uNkulunkulu. Nabazalwane, njengoba abazalwane bonke bebekile, lamanga waqamba uLucifer ezulwini. Kwakungekho ubufakazi ukuthi lento ayikhulumayo ngamanga. Ngizokwenza nje isibonelo esisodwa ngibese ngifunda isicaphuna. Ngiyacela lento siyiqonde ukuthi uNkulunkulu njengoba evumela uSathane ephila, hayi ngoba udlala ngathi, yingoba isimilo sakhe uthando, yabo. So uNkulunkulu kunento ayifunayo abonayo ukuthi cha akazuyithola uma ukuthi abulashesha amgubhise. Angenza isibonelo samanga athi mayeqanjiwe kodwa kungabikho ubufakazi ngaleso sikhathi, kodwa ubufakazi buyavela emva kwesikhathi. Asithi mhlambe ngubaba la ekhaya, khona izingane zami, bese kuba khona mhlambe ingane yami noma kube khona mhlambe umngani wami ebengimhlalisile la ekhaya, siyatshala nje senzo zokutshala, siphikisane naye. Sitshala ama-apula la ekhaya, vele into esesiphila ngayo ukutshala ama-apula, aze yena nembewu ye-grapes. Ngenza nje isibonelo, asithi imbewu ye-grapes iyafana ne-apula uma uzibuka. Athi yena le mbewu ye-grapes, mina ngiyazi ye-grapes ngoba sengine-experience angisho. Manje khona ney'ngane zami zona zinazo isipiliyoni. Athi hhayi le mbewu le imbewu inhlobo ye-apula, uyolihlula ngisho naleli apula esilitshalayo la ekhaya. Akutshalweni lona, akutshalweni le mbewu. Ngibese ngithi mina cha, le mbewu akusile apula, i-grapes. Uma sitshala le mbewu le akuzuphuma lento esiyifisayo la ekhaya. So besiyamosha impela. Abese-ke athi hayi, yambona-ke ubaba wenu njalo ufuna kuzwe izwi lakhe noma ngiyazi le mbewu le ikhipha i-apula elihle elikhulu. Yabona nje umuntu onjalo ufuna kulawule yena, akanalo uthando umuntu kanje. Hayi angibeke phambi kwengane ukuthi yeyi anginalo uthando mina, ngifuna vele njalo kwenziwe nje into efisa yimi. Anginayo nje ispace sokuthi abanye abantu baphefumule, kuzwakala ama-idea abanye lokho nalokho. Now asithi lo muntu lo ngiphuca le mbewu ngiyifaka emlilweni, ngibese ngimxoshe ngithi hamba ungaphinde ubonakale la ekhaya. Sengiyixoshile inkinga ngisho. But uyabuka ukuthi ezinhliziyweni zezingane zami njalo uma ngifundisa ngothando, ngifundisa ngesineke nanga konke lokho, kuyosala umcabango ukuthi eyi kodwa ngeke ngaleso sikhathi indlela owacushe ngayo lo baba asazi noma uthando lolo. Futhi ngenzeka ukuthi ubaba ngempela unjalo, ngenzeka ukuthi ufuna nje kuziwe yena kuphela, akafuna ukunikeza ithuba kwabanye abantu. Why besho kanjalo? Yingoba abazi bona ukuthi le mbewu ngempela imbewu yamagrebusi, abazi ukuthi yikho noba khona. So the only thing engasolva leyo nkinga leyo ukuthi kutshalwe le mbewu ikhule. Na ukukhula kwayo uzothatha isikhathi. Senze lonto bazalwane, kuzothatha isikhathi. So ngisho ukuthi amanga aSathane ngamanga anjalo ukuthi awezobonakala only after isikhathi ukuthi ngamanga. uNkulunkulu ingakho wavuma uNkulunkulu ukuthi uSathane aqhubeke okwesikhashana
Namanje ufuna ungibuza more about this, ningangibuza ngesikhathi semibuzo, but angifuni ukuthi ngiphume kakhulu kwisifundo. I just want to read the quotation la. Khona incwadi ebhalwe Ellen White, le ncwadi engihleze nginisajistela zona abazalwane, engifisayo ukuthi bazalwane siyifunde. The reason why ngiyisuggest ngoba kuningi esikufundayo kuzo le ncwadi. Ake sizweni. La Ellen White ebhala ephefumulelo ngomoya ingcwele, ngizosho nge-English bese ngiyayitolika. Ithi lana ikhuluma ngoSathane. It is the inhabitants of heaven and of the other worlds. Now, Patriarchs and Prophets, page 42. Patriarchs and Prophets, page 42. It is the inhabitants of heaven and of the world, being unprepared to comprehend the nature or consequences of sin, could not then have seen the justice of God in the destruction of Satan. Kuthi abazalwane, izingilosi ezulwini nezidalwa zemihlaba uNkulunkulu owayidala, ngoba zasingasazi isono nemiphumela yesono, into ayingekho yayiqala ukufika ngoLucifer. Seyizwa leyo nto, yonke leminyaka kuphila ezulwini isono asikho. Manje iy'ngilosi zonke azazi isono nemiphumela yesono. Njengoba zingayazi imiphumela yesono nobubi besono, izingilosi zazingeke zibone ukulunga kukaNkulunkulu ekuthini abhubhise umqambi wesono. Ngoba azazi ukuthi lento imbi kanjani. Into izingilosi zazizoyibona zona imbi yilento eyenziwe uNkulunkulu yokubhubhisa umuntu. Nokubhubhisa enye ingilosi ukuthi hawu uNkulunkulu wababulala uLucifer. Yabo, iyona nto ezoyibona imbi leyo, kuphenduke kube ngathi omubi uNkulunkulu. But asizweni siqhubeka isicaphulo. Sithi, had he been immediately blotted out of existence, some would have served God from fear rather than from love. Seyizwa lento bazalwane, kuthi uma ngaba uSathane wayebhujisiwe, izingilosi njengoba besho injabulo, zazizoqhubeka zimkhonza uNkulunkulu, hayi ukuthi zazizomshiya uNkulunkulu ziyeke umkhonza. Zazizoqhubeka zimkhonza uNkulunkulu, kodwa zazizomkhonza ngokwesaba, hayi ngokumthanda. Ngokwesaba, hayi ngokumthanda. Zazizomkhonza ngoba ziphoqelekile, zithi hey kuyaphoqa. Masingamkhonzi solandela uLucifer nathi, sizobhujiswa kanje. And uNkulunkulu ngenxa yalokho wavumela ukuthi uSathane aqhubeke ukuphila, ngenxa yokuthi uNkulunkulu wayengafuni ukukhonzwa ngokuthi abantu bephoqwa. Wayengafuni ukukhonzwa abantu bengaqhutshwa uthando, bengaqhutshwa ukubona isimilo sakhe, ubuhle baso, ukuthi sihle kangakanani isimilo sikaNkulunkulu. Uma bengaqhutshwa uthando abantu uNkulunkulu bemkhonza, akuthokozeli ukukhonza. Yingakho njalo ngisho noma kukhulunywa ngeminikelo, ukuthi umuntu onikelayo akanikele ngoba kusuka enhliziyweni, hayi ngokuphoqwa. Sezwe bazalwane, ngoba uNkulunkulu akayifuni into yokuphoqwa. I thought let me stress this point. Uyayicabanga bazalwane, into ipain uNkulunkulu adlule kuyo ngenxa yokuphila kukaLucifer, ngenxa yokuphila kaSathane aqhubeke nje wazofaka isono la emhlabeni, kwenzeka ipain uNkulunkulu adlule kuye eloke ebuka abantu bakhe besifa. The first person esifa emhlabeni, the first death of a person, ushona uAbel, kungenxa yesono, kungenxa yokuthi uSathane uqhubekile ephila. Hey bazalwane, asazi ukuthi kwakunjani ezulwini kushona uAbel. Kwaqala ukubonakala kufa umuntu, the first animal, lapho kwakuhlatshwa isilwane esafa esikhundleni sika-Adamu no-Eva ensimini yase-Edeni ukuze bangafi bona, baze bagqokise isikhumbo sesilwane. Lonke lokufa kungenxa yokuthi uSathane uyaqhubeka uyaphila. Leyo nto yamletha inhliziyo, yamlethela ubuhlungu uNkulunkulu, until bazalwane ufe indodana kaNkulunkulu uJesu Kristu, owayehlala naye esihlalweni sobukhosi. Sembona lapha efaka ubuhlungu kanje. Ipain bazalwane elethwe yisono, inhliziyo kaNkulunkulu yamangalisa. But uNkulunkulu wakhetha lokho
kunokuthi aqhutsheke ekhonzwa kungasuki othandweni. Nayizolo bazalwane, ngifuna sikubone indlela uNkulunkulu afuna ngayo ukukhonzwa ngokuthandwa, nge-worship esuka enhliziyweni. Wakhetha uNkulunkulu ukuthi azwe ubuhlungu for zonke lezi zikhathi, almost 6,000 years manje. Impi yaqhubeka, kufa abantu day after day. Akho nomuntu oyedwa ofayo uNkulunkulu ingagwazekanga inhliziyo yakhe, ingazwanga ubuhlungu. Uthi uJesu, ngisho imizwilili iy'nyoni, akho neyodwa ewayo ubaba engathintekanga. But uNkulunkulu wakhetha lokho, lobo buhlungu azobuzwa day after day. Ngiyacabanga uNkulunkulu abe sebuhlungwini day after day. Wakhetha uNkulunkulu lokho kunokuthi akhonzwe, but ekhonza out of fear and not out of love. uNkulunkulu bazalwane, ngisho ukuthi kumina, he wants abantu abazokwenza intando kaNkulunkulu isuke enhliziyweni. Isuke enhliziyweni. Yingakho the best illustration yosindiso kumina ile ndaba yendodana yolahleko ekhulunywa nguJesu kwincwadi kaLuka chapter 15. Ngoba indodana yolahleko kunomthetho wasekhaya. Indodana yolahleko ayiwuthanda umthetho wasekhaya. Ifuna nje kuphela ama-benefits wasekhaya. Kodwa indlela engawuthandi ngayo umthetho wasekhaya yaze yathi, hayi, ngicela ama-benefits aze kimi ngilishiye ikhaya, because he could not stand umthetho wasekhaya. Ubaba wale ndodana akayikhodlanga, athi, hayi, ungahambi, qhubeka wenze lo mthetho. Athi, ngoba ufuna ukuhamba, hamba. Lo baba lo kuleya parable uyi-representative kaNkulunkulu. Hayi, mawufuna ukwenza intando yakho yenze, ngoba ngeke ngikuphoqe ukuthi wenze yami. Lo baba lo akayiphoqanga indodana yakhe. Yabona seyakhumbula seyile ekudeni ukuthi hey, bekungcono ekhaya kunalesimo engikuso. Isono sesimshaya, samshaya isono sesimshaya. Lento ebethi na ukujabula wabona, hayi manje bekumnandi ekhaya. Kodwa manje iyacabanga indodana ukuthi yeah, ngizongena kanjani kodwa ekhaya, ngiyombuka kanjani ubaba, ngiyoyiqala kuphi indaba yokuthi baba ngicela ukubuyela ekhaya. Sengihambe nayo yonke ingxenye yefa lami ngayispenda ngale ndlela, ngamzisa ubuhlungu baba, ngiyombuka kanjani uma ngibuya. Kodwa indodana yagcina yathola isibindi, yathi ayothi ngiye. Kodwa kubaba ngizocela ukuthi ngibe yinceku, vele ngeke ngikwazi ukuba indodana. Vele ngeke ngikwazi. Akekho ubaba ongangivumela ukuthi ngibe indodana after lento engiyenzile. Indodana iyazi vele ukuthi akekho ubaba ongavumela leyo nto after lento eseyenzile. Yathi mayifika bazalwane, le ndodana yolahleko iqala ukuthula indaba yayo, seyiqala ukukhuluma nobaba, futhi yamangaza ukuthi ubaba uyayihlangabeza, uze gijima ubaba ingakafiki nasekhaya. Yaqala ukukhuluma, izocela ukuthi icela ukuba yinceku la ekhaya, ukuthi ingabe salala endlini eyodwa nobaba njengendodana, noba nje inganikezwa lezindlu zezinceku la ngaphandle, ayinankinga. Bazalwane, kodwa le ndodana le yamukelwa ngani? Yamukelwa njengendodana ubaba wayo. Mayamukelwa ngalolu hlobo, ubaba uyajabula, nendodana iyamangala ukuthi sengenze kanje, ubaba ungamukela kanje. Nawu ngihleze ngikusho lokhu, yize kungasalotshwanga mayiqhubeka indaba, but leya ndodana leya, because of lento eyenzelwe ubaba, yahlala lapha ekhaya seyibuyile. Ekhaya awushintshwanga umthetho. Lo mthetho eyayiwushiyile ekhaya ukhona, ibuye ukhona. But manje sekushintshe indodana. Ishintshwe yini? Ishintshwe uthando lukababa. Seyizona bazalwane. Manje seyiyawenza umthetho wasekhaya. Seyenza even more than umthetho wasekhaya. Ngoba manje inhliziyo iyaphuphuma luthanda, akazi nokuthi azenzeni.
Uyamangala ukuthi kanti lo baba ngangimzonda kanje kanti unothando olunje. Kanti ubaba ungithanda kanje. Lapho ngisho mina uqobo ngingaziboni ngifanele ukuba yindodana, kodwa ubaba uyajabula. So bazalwane, le parable iveza ukuthi nathi masibone uthando kaNkulunkulu nayi into eyenzekalayo kuthina. Umthetho kaNkulunkulu besingawufuni sigcina sesiwuthanda and sigcina sesenza even more than umthetho. Njengompostoli uPawuli, awukho umthetho awutshela umpostoli uPawuli ukuthi enze lezi zinto azenzayo. Othi yeke umsebenzi buwenza umpostoli. Othi umpostoli hamba manje uzulazule, kodwa uthando manje seliyamshisa. Njengebesho naye umpostoli uPawuli mawufunda kwincwadi kwabaseKorinte besibili chapter 5 uthi umpostoli uPawuli uthando lukaKristu olumqhubayo uthi for the love of Christ constrains us. For the love of Christ constrains us. So yikho bazalwane ukukhonza uNkulunkulu ngokusuka enhliziyweni lokho. Suka enhliziyweni lokho. Very very important ukuthi sibe naleyo worship. Now isikhathi sethu sesiphelile but khona encane ngifuna nje siyibone then ngiyavala. Ngifuna sibone i-false worship. Asiyeni incwadi kaLuka chapter 7. Sifuna nje la kuLuka chapter 7 bese siyavala. So i-true worship esuka enhliziyweni futhi worship ehamba ngokwezwi likaNkulunkulu. uNkulunkulu uyena ositshelayo ukuthi kumele simworshiphe kanjani. I-worship esisa kuNkulunkulu yi-worship evela kuNkulunkulu. I hope that is clear. Now sizofunda manje nge-false worship njengoba sithola ukuthi kune-true worship khona ne-false. Yeyiphi i-false? Ngithe Luke 7, I meant Mark 7. Mark 7 ngicela sifunde kuverse 7. Uverse 7 ufundeka kanje. Kodwa bangikhonza ngeze befundisa izifundiso eziyimiyalo yabantu. Amen. Amen. Now uJesu lana ukhuluma nge-false worship. Uthi abantu laba bangikhonza ngeze. Now there are two things engifuna siyibone. Njengoba bekhona into ezimbili ku-true worship, khona izwi iqiniso ngisho. Bese kuba khona okusuka enhliziyweni. Uthi the heart must be in love noNkulunkulu. Wenza hayi ngoba uphoqwa. Ngisho noba into inzima kodwa yenze ngoba umthanda uNkulunkulu. Njengo-Abraham kwakungekho lula ukuthi anikele ngo-Isaka, but ngoba wayemthanda uNkulunkulu. In fact, kwibhayibheli lonke the word worship, the first time kuvela igama elithi worship kuGenesis 25, kuGenesis 22 verse 5. Lapho Abraham eyonikela ngo-Isaka. Uthi kuyingcebo zakhe, hlalani la nezimbongolo, mina ngisahamba nomfana sisayokhulela. Uthi remain here with the asses. I and the lad are going up to worship. So lo mnikelo ayoyenza uAbraham uthi worship lokho. So bazalwane, worship into esuke ethandweni. Now la into esiyibonayo ku-false worship kunento ezimbili nakhona. False worship uthi uJesu la abantu bamkhonza ngeze. Ngamanye amazwi into mawuthi uyenza ngeze kufana nokuthi awuyenzi. Yingakho ngithi false worship ngoba kufana nokuthi awuworshipi. Now uthi uJesu why bamkhonza ngeze? Uthi number 1 ingoba benza njani? Bafundisa izimfundiso ezabantu, Ake siyibuke futhi lento ayisoyo uJesu verse 9, aqale sifunde verse 9. Yini abayenzayo njengoba bamkhonza ngeze? Yini abayibeka eceleni? Yini abayiphakamisayo? Khona into abayibeka eceleni, khona into abayiphakamisayo. And this is false worship. La uthi yakhonza kanti ukhonza ngeze. Ngenxa ukuthi sekukhona okukhiphile, sekukhona okunye okufakile. Cela sibuke bazalwane verse 9. Bakhiphani bafakani kuze kube yi-false worship. Kuye uMark. Yebo, Mark 7 verse 9. Mhlawumbe waqhubeka naye uqale ku-verse 8 ukuthi verse 8 and 9. It's fine ukuze verse 8 and 9.
Mesiqale lapha kuverse 8 ufundeka kanje. Wayesethi kubo, yebo, nichitha umyalo kaNkulunkulu ukuba nigcine isiko lenu. Ngokuba uMose wathi, yazisa uyihlo nonyoko, nokuthi othuka uyise noma unina. Sorry. Yeah. Ufunde manje ngithe qala kuverse 8. Yeah. Verse 8 and 9. Yeah. Okay. Uverse 8 ufundeka kanje. Niyeka umyalo kaNkulunkulu nibambe isiko labantu. Wayesethi kubo, yebo, nichitha umyalo kaNkulunkulu ukuba nigcine isiko lenu. Amen. Seyizolweni bazalwane. Lana ukukhuleka athi uNkulunkulu lana bakhuleka kuye ngeze ngoba kunento abayichithile kunento abayifakile. Na uthi uNkulunkulu bachithe umyalo wakhe lento ekhulunywe nguye ekhomandwe nguye. Umyalo kaNkulunkulu uthi uJesu bayawuchitha. Uthi kodwa yini abayifakile bafake isiko labo. Noba isiko elifike nabantu seyizolweni bazalwane. So i-false worship yona esikhundleni sokuthi ihambe ngezwi likaNkulunkulu iyalichitha izwi bese kenziwe into ewukuthanda kwabantu, siko labantu. Uyaqhubeka uJesu lapha kuverse 10 abhale uyasho umyalo kaNkulunkulu athi uMose wathi beka uyihlo nonyoko kanjalo kodwa then achaza ukuthi bona benzani. Uthi bayayichitha imiyalo kaNkulunkulu bayifakele yabo imiyalo ngoba bayifakela amasiko wabo esikhundleni semiyalo kaNkulunkulu. Uthi that is false worship. False worship bazalwane. Uthi uJesu uma ukhonza kanjalo khonza ngeze. Ziningi izinto empilweni zethu emabandleni ezingasuki uNkulunkulu sizofunda ngazo kwisifundo esilandelayo ukuthi amaphi amanye amasiko. Angisakhulumi ngamasiko wesiZulu ngamasiko esintu, khona namasiko asemabandleni, amasiko esiwenza njengamaKristu. Nikhumbule bazalwane ukuthi masifunda kwisambulo lapha sithole ukuthi namaKristu azolandela isilo ezitsheni alandela uJesu. Kuthiwa ukukhonza ngeze. Uthi uJesu ningikhonza ngeze, nithi nikhonza mina andanikhonzi mina. Ngoba nichitha umyalo kaNkulunkulu nibambe isiko labantu. Sisazofunda-ke ngaleli siko. So number 1 lo ukuthi i-false worship yilokho. Now number 2 nge-false worship bengithe sizohlala la kuMark chapter 7 ukuthi siyabhala. So athi ngithalithe ngisho nje ngekhanda uMatthew 15 ngifuna ukuba neqiniso. uMatthew 15 uyafana noMark 7 kodwa uMatthew 15 kunepart ayi-edile uJesu. Uqala uthi uJesu kuMatthew 15 ngicabanga ngisukela nje lapho kuverse 9. Niyibona kodwa mawuya kuMatthew 15. Uthi uJesu lana uthi labantu basondela kimi ngezindebe zomlomo futhi bangikhonza ngokukhuluma nje kolwimi. Uthi kodwa izinhliziyo zabo zikude kunami. Sezwe le nto bazalwane abese ithi bangikhonza ngeze. Now besifundile ukuthi i-true worship i-worship esuka enhliziyweni. Na uJesu uthi kuMatthew 15 abantu abamkhonza nje ngomlomo kodwa inhliziyo yabo ibe ikude kunaye. Thola ukuthi umuntu uyithandela nje okunye nje. Uyithandela imali, umuntu uye enkonzweni uyoweshipa kodwa ufuna imali into ayifunayo. Uthi uJesu lo muntu that worship is in vain, angisho ngathi kuyinyembezi. That worship is in vain. Ngoba uthi yindebe nje zomlomo ezikhuluma ukuthi uphakeme yabo, but the heart is far from Jesus. Inhliziyo ikude kunaye. So i-false worship injalo ke bazalwane. Where kube ngathi ngiyakhonza ngenze izinto okubukeke ngathi lo muntu uyaworshipa, but because inhliziyo ikude noJesu, Jesu athi mangikhonza ngeze. Banamanye ama-motive. Abantu bangikhonzela into eyihlukile uNkulunkulu.
abantu bamkhonza into ezihlukile. Omunye ngenxa yokuthi kunomuntu ambonile owesilisa amthandayo ongumama, yena ongumama uthanda owesilisa, manje uyabuka he ngiwumama ongakhonzi kodwa lo muntu wesilisa engimthandayo uyakhonza, ngokuthi ngike ngiye lapha. So long as inhliziyo ikude noJesu ikulo muntu wesilisa, konke la kukhonza umuntu angathi kunabantu abathi hayi mina bengikhonza sengina 10 years manje noma sengina 20 years ngikhonza, kodwa uthola ukuthi uNkulunkulu mayibuka nje ubona 2 years uthi inkana manje seyikhonza manje, ngoba all of these other times inhliziyo ibingekho uNkulunkulu. Bucula nje ngomlomo, uthandaza nje ngomlomo, but the heart is far from him. Uthi uJesu bangikhonza ngenze, kusho uJesu imbala. So mangisho leyo nto angisho into ebuhlungu ngoba mhlambe anginalo uthando, ngisho into ekhulunywe nguJesu. Seyizwe ntombazalwane ukuthi it's possible uthi uyakhonza kanti yize if inhliziyo ayikho kuJesu, inhliziyo ayikho kuJesu. So engizokusho nje ukuthi masizihlolisise ukuthi esikwenzayo sikwenzelani. Kumele isizathu sakho konke okwenzayo uthi yini ngoba ngiyamthanda uJesu, and uJesu yena ungithandela lokhu, ungifisela lokhu. That's why uJesu ngizokwenza lokhu athi angikwenze ngoba ngiyamthanda uJesu, because I love Jesus, ngoba ngibona uJesu into angenzele yona, ngibona into angenzele yona. Ake sibhaleni abazalwane ngomkhuleko, sizihlole ukuthi sime kuphi, ngoba uSathane ufuna ini? Bazalwane, i-worship, and uyifuna indlela eziningi. uSathane bazalwane, if ngesikhathi uJesu la emhlabeni uSathane wayifuna ngisho nakuJesu i-worship, ungazitsheli ngeke ayifune yakho ngoba mhlawumbe uthi hayi ngumzalwane, uzozama nakubo uyithola njengoba wazama nakuJesu, wathi cha ngizokupha la ingcebo Jesu mawungake nje ukhuleke kimi. Seyizwe leyo nto, baningi abantu abazi ey'nkonzweni abakhuleka kuSathane ngenxa yengcebo, bachithe imiyalo kaNkulunkulu ukuze bathole ingcebo. Seyizwe leyo nto, ngoba uNkulunkulu uthi ungafakazi ufakazi ngamanga, ungaqamba amanga. Bakhona abantu abacebile bacebe ngamanga, and bazalwane lesa silingo lesi sinamandla lesiya. Umuntu uthole ucebile nje, ucebe ngoba uchithe umyalo kaNkulunkulu ukuze acebe, aqhubeke umsebenzi wakhe, impilo yakhe iqhubekisa nokuchitha umyalo kaNkulunkulu, but uyaworship. But uSathane nguye umuntu ayakuJesu wathi hayi wena phula umthetho kaNkulunkulu ukuze uthole le ngcebo, worship me. So le worship le enjalo bazalwane yakuSathane, kumele sibe careful into kanjalo, kumele sibe careful and asizihlole ukuthi iy'nhliziyo zethu zikuJesu yini, asimkhonzi yini kuphela ngomlomo nangolwimi, kodwa iy'nhliziyo zethu zibe zikude le, siyihlole ukuthi akukho yini okumyalo kaNkulunkulu esikhiphile safaka amasiko abantu. Siyihlole bazalwane, asibhale ngomkhuleko. uNkulunkulu onamandla nothando olujule kakhulu, siyakubonga Nkosi kule y'nsuku zokugcina, usambulela Nkosi iqiniso lakho, usincenga, usidonsela kuwe ngoba uyasithanda, njengokusho kwezwi lakho uthi Baba awufuni kubhubhe namunye kodwa ufuna sonke sisinde. Siyakubonga kakhulu Nkosi ngosithanda kangaka. Cela Nkosi izwi lakho lingene ngokujula enhliziyweni zethu, sicabange wangempela, singaligcini nje la Nkosi kule forum esihlangene kuyona mase sihlukene silishiye khona la, kodwa Nkosi njengoba ubuhlosile sicele senze nathi ukuthi izwi lakho lihlale enhliziyweni zethu liliphile. Sicela konke ngegama likaJesu Kristu, amen. And as for me, I will behold thy face in righteousness. I shall be satisfied when I awake with thy likeness. I want to be